Eyi, yazi bengafuni ukuhlupha izokusihlwa. Kodwa lesi senzo sengarashwa. Hayi, sengiphethe kakhulu. Yazi ngithi iminyaka eminingi uzakhela igama njengomakhe ngikhohlwa umshayelo la esigodini. La njengendoda baba. Manje kungani ngempela iphutha lilodwa lalungubana nje. Vele yonke into. Hey. Futhi abantu baba bazohlala bekhuluma phela. Khulume nje futhi abakuthandayo. Baze basho nokuthi hayi ukuhamba lifuza imbisa. Ngathi mina ngijimela umfana uthi akwenza lento ayizile. Kunganjani baba ukuthi okungcono uhambe ubone ushwabi? Eish. Kusikazi. Yamazi ushwaba ukuthi inhloko ngapende. Yandoda manje naphambana kancane njengamazi ube soyinyathela emsileni. Kodwa ke phela ungathatha baba ichogwana nembuzi ukhombise baba ukuthi uzengoxolo. Manje kodwa ke ngizothini mawukuthi mhlambe isenzo sami leso senza ukuthi nje isimo sibhebhetheke. Yazi myeni wami kwesinye isikhathi wena. Kunzima ukwenza into elungileyo. Kodwa ke ayibona lezi ingane zethu. Hayi. Angeke baba uthi lezi ingane zenza into ebhedayo ukuthi sivele nje sithule nje kanje. Kumele kube khona okwenziwayo. Hayi. Ngiyaqoqeleka. Yes. Oh. Sabo. Angathi uxakekile nje. No, angimtholi uMancebe efonini. Indaba kwenzenjani? Alright, mpendula. Yeah, baphela wena. Kahle. Bengizobonga labantu. Ukuthi ulethe uDr. Xaba. Azokulekelela ngendaba kaMpendulo. Oh. Sikidinga sokuthi uzongibongela lokho. Ngoshe. Akuphazamisa.